ukube bengisenkonzweni isikhathi benginaso bengizontshela khona abantu abathi mabefika beconfirm into ethile. Abantu abafani, khona abantu abayisystem. Okufika kwabo kusho ukuthi le yanto shuthi yayishiwo, shuthi manje. Ngoba kwashiwo bona bebeyisymbol yokuthi mawusubona kufika bona ngoba kusho sengiwenzile ukuthi. Khona abantu abayisymbol, abayisign. Ekufikeni kwabo ungahlangana naye yabona ngakutshela ngathi uma uhlangana nabo kodwa ngithulelele bafowethu. Uma egcotshwa uSaul ngicela ngiyaphuma. Uma qeda ukugcotshwa uSaul unikwa ama instructions. Kuthiwa mawusuka la uzodlula ngasethuneni kaRaheli uzohlangana nabantu abangaka nje abawu2 angithi. Ya uzohlangana nabantu ababili uthi number 1 uzohlangana nabantu abanye lapho ungababingelela udlule uthi abantu uzohlangana nabo bephethe izinkwa angazi nani uthi into oyenza uthatha isinkwa kubona udlule kodwa konke engiyithanda yonke lento inama signs abantu uthi ufika uhlangana nomuntu othile la uthi luhlobo lomuntu uzobe lusho ukuthi lento iyenzekile ekade ngiqeda ukuyenza manje uthi mawudlule lapho uzohlangana futhi nabanye uthi mawuqeda lapho uzohlangana negroup yabaprofeti futhi yonke lento inabantu abathile khona abantu abathi uma uhlangana nabo khona abantu abahlangana nabo nje for the sake of ukuhlangana khona bese uba khona abantu abahlangana nawe beconfirma into uNkulunkulu ayishilo in your namhlanje lenkonzo yonke namhlanje ngicela angazi eyangasonyanga odlule nakuleya sayi-attenda mhlawumbe kwakuyinkonzo nje yokusilungisa ngephasika lutho akunjalo kodwa lenkonzo iyi-confirmation ye-expiry date into ezikade zikubambile ngizwa ngathi kuvuleka amathuna kungcwatha izinto ekade zibambe impilo yakho nithuleleni kukhona izinto ey'ngena emathuneni namhlanje ukuhlupheka kungena emathuneni ubuthakathaka kungena emathuneni isono singena emathuneni nithuleleni